Sanibona nonke. Namhlanje ngenza igrade yomzukulu wami, my first grandson. Umzukulu wami oqala la ekhaya kaMashimane. Njengoba kuhlahlelwa nje manje le nyama yonke yongena ebhodweni. Enye isendlini izongena emabhodweni. Ngifuna wonke umuntu ola aqoloqolo adle asuthe ngani ngoba lo mfana ungihloniphile. Namhlanje ukujabula kwami akungeke kuzokwazi uku-expressa kodwa ke kukhulu. Namhlanje usuku olukhulu kakhulu. I-graduation ka nephew wami uNdumiso, ingane kasisi wami omdala, umzukulu wokuqala wala ekhaya. So sonke nje we very excited. Usuku olukhulu nje, that's all I can say. Nani zosibonela ke ukuthi we going all out ngoba we just celebrating and senzela ukuthi nalabo abanye abazukulu babone ukuthi kubaluleke kangakanani ukuthi bafunde bayimisele, as much as si celebrate i-achievement yakhe but si encourage nalabo abanye futhi ukuthi bakwazi ukuthi babone ukuthi mabeyimisela hayi sizobenzela hayi kancane futhi. Siyaphuma manje seke isikhathi sokushayina ke manje la ke siyaqhubeka ijazi.